leadership of this house, pastors, Pastor Teddy and Mama Teddy, Pastor Kakashe, and the blessing of God. Amen. All the ministers in the house, elders and deacons, worship team, band, media team, ushers, protocol team, intercessors, all workers in the house of God, be greeted in the name of Jesus. Abobaba, omama, abantu abasha, abafowethu nodadewethu, abogogo, omkhulu, ibandla elincane lika Sunday school, all those who are here for the first time, please receive our greetings in the name of Jesus. Bathandekayo, ngicela ningangivumela ngingashumayeli namhlanje. Can I just talk? Is that okay? Is okay if we just talk? Amen. Is that okay? So hlala ke nje unethezeke. Tshela useduze wakho makhe. Hlala unethezeke. Amen. So I want to speak about the power of transformation. Power of transformation. The greatest evidence that a person has truly encountered God is transformation. Can I say that again? It was a missed call. The greatest evidence that a person has an encounter with God is transformation. Impilo yokukholwa, bathandekayo, is not merely all about going to church, singing songs, knowing scriptures, but the life of faith, bathandekayo, is about a life that has been completely transformed by the power of God. I'm laying my foundation. I'm saying the greatest evidence ukuthi wena ulitholile ivangeli akukhona ukuthi uyahlabelela. The greatest evidence that you have a personal relationship with God akukhona ukuthi uye enkonzweni. The greatest evidence that you have heard from God is not the knowledge of scriptures, but the greatest evidence that you had personal encounter with God is transformation. Hence, we are saying the life of faith, the journey with God. Oh, la brakada. Khuze Moya oNgcwele. Ngizoshumayeleka la ngifuna ukuxoxa. Ubufakazi, bazalwane, obukhuluma sithule ushintsho olwenzeka empilweni yethu. La. Yabona lapha nekhaya kini abakuboni ukuthi uyakholwa ngoba uyabaxoxela ukuthi uyakholwa. Labantu okhule nabo, labo ohlala nabo, labo odla nabo uKhisimusi yonke iminyaka, futhi ngeke baphenduke ngisho ungabashumayeza ngoba bona into ebashumayezayo is the transformation that they witness in your life. As I'm saying, the greatest evidence that a person had encountered God is transformation. Many people today want change. Ngicela ungilalele kahle, ngilalele very careful. Many people today, they want change. They work hard for change. But that is not what God wants. God offers more than change. God offers transformation. Can I give you the difference between change and transformation? Change is external, change is temporal. Let me rephrase my statement. Change is external, change is temporal. But transformation is internal. Transformation is permanent. Change can adjust behavior for a moment. But transformation changes the nature of a person. It was a missed call. I will redial it. I'm saying change can adjust behavior yomuntu temporarily. Eh? But when we speak about transformation, it what touches your nature. It what leads you to who you become. And that is transformation. A person can change their clothes but still have the same character. A person can change their environment but still have the same mindset. A person can change their friends but still struggle with the same habit. But when God transforms a person, he does not merely change what they do, but he changes who they are. Shalabrakata mahantaya. I-change is temporal. Yabo makuthiwa ubani uzama ukushintsha ngaze nisho ukuthi hayi ningikhuza manibona ngishumayela ngifuna ukuxoxa, right? Nithi buya baba. Nithi ngiyabuya mpostoli. Khona umuntu okezama ushintsho phambi kwakho uzusho ukuthi ave seshintshile. Akasabuyi late usehlala uyabo wave seshintshile uzama ini bazalwane ushintsho yazi ngisho indlela agqoka ngayo nje ave seshintshi akasahlali uyabona manje akasahlali nomapele ezitolo useshintshi ave seshintshile akasahluphi elandwa zimoto useshintshile ngelinye ilanga umbone futhi esephinde waphinde washintsha ushintsho ke lolo is external, it what people can see, but it transformation, it what people can feel. When you are transformed, uhlangana nabantu bengakwazi bethi awusho ukhonzaphi. They can feel it, transformation. Something is different about you. Transformation is when a person who once lived in fear begins to walk suddenly in boldness and in authority. Niyamkhumbula uPeter. uPeter before transformation wayesaba ngisho ukuvuma uJesu phambi kwabantu. Bathi hawu nakho okunye athi bekuhamba naye. Wathi hayibo musani ukungisukela mina ngumntwana kaNkulunkulu kwathiwa hawu lobu umntwana bukaNkulunkulu busho ukuthi behamba naye ngisho ukukhuluma nje. Ngisho ukukhuluma kuyasho ukuthi wamphika waphaphama sekukhala iqhude uthi awu la kwakukhulunywe ngale qhude. But uma sehlangene ne-transformation, i-encounter phela bafowethu into elida kwi-transformation kwizenzo chapter 2 ngosuku lwePentecosta kwehla amandla athi umehla lamandla amlida kwi-transformation wabonakala emi ngesibindi ethi madoda bazalwane athi uJesu waseNazaretha enambethela nina kusho umuntu ngesibindi esimaze yigwale ivaka ekasha ngoba mayiseyehla shamala brakatasaya ningiqoqe manibona ngithi ngifuna ukuthi transformation awutshela usethu uzwakho transformation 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 transformation. The truth is that bazalwane, God has always been a God of transformation. Awutshela usethu uzwakho, our God has always been a God of transformation. Uma ngakukhulumisi kuvuka iconsi lakubo tshelo ka left, our God has always been a God of transformation. Throughout the scriptures, we see that whenever people encountered God, they never remained the same. Ngayisho lonto bazalwane nginikeze ni-address P.O. Box Moses. Moses encountered God in the burning bush. Ya kwathi umelusi nje wezimvu ocashile obalekele inkinga zakhe wahlangana ne-encounter and he became a deliverer that will deliver a nation because of transformation. Awunganikeza niba address P.O. Box Peter. Oh Peter, when he encountered Jesus, he just a mere and no, an ordinary fisherman became a powerful apostle who would have speak to multitude and thousands of people and accept this gospel. Can I give you another address? P.O. Box. Saul, indoda yaseTarsu eyayikade iphe ihlangana noJesu ibheke eDamaseko, ya encounter noJesu isendleleni iyobulala amakholwa eDamaseko. The persecutor of the church became one of the greatest apostle who ever walked on earth because of power of encounter. An encounter result to transformation. And Oshamaya, when we speak about transformation, we are speaking about something that touches your identity, that touches your root, that touches how you think, that touches your perception, that touches how you see things, that touches how you see God, that touches how you see yourself, that touches everything around you. When we speak about transformation, ningiqoqe, ningiqoqe, nakho, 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 ningiqoqe, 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 ningiqoqe. Lento, bafowethu, sifundisa ukuthi a genuine encounter with God always produce transformation. Awutshela sethi uzokwa, a genuine encounter with God always produce transformation. Uma engakuzwa uxakwe irent ayihlangani, tshelo ka right. A genuine encounter with God always produce transformation. Akwenzeki umuntu ahlangane nalo nkulunkulu impilo yakhe ifane nakuqala. Akwenzeki umuntu encounter lo nkulunkulu and there is no transformation that is witnessed in that life. Transformation is evident to whoever that touches. Shamaya. One of the biggest problems in the church today is that many people want the blessing of God, but they resist the process of transformation. They resist the process of transformation. Everybody wants to be blessed, but not everybody wants the process where God takes you in the journey of transformation. And can I tell you something, bazalwane? A blessing without transformation will never last. It was a missed call. I will redial it. I say a blessing without transformation will never last. Because if a person is not transformed, they cannot sustain what God gives them. If a person cannot transform, can I take it further, bazalwane? Transformation is necessary because your character must be able to sustain your destiny. Your character must be able to sustain your destiny. So, in transformation is necessary, bafowethu, because if God gives you influence without transformation, pride will destroy you. If God gives you wealth without transformation, money will control you. If God gives you power without transformation, you will misuse it. So it is necessary that you experience transformation before you experience the blessings of God. So in transformation is necessary, bazalwane, because that's why uNkulunkulu he will transform you before he lifts you. Awutshela sathi wakho, God will transform you before he lifts you. Let me tell you, surely he will lift you up. But before he lifts you up, he will transform you so that the transformation will help you to sustain the lifting up. My God. Transformation is God's way of preparing you for the future he has already prepared for you. So this morning, bathandekayo, we are talking about the supernatural power of transformation. The power that takes a person from where they are and brings them into the person God has called them to become. So there are only two things that I will talk about. Number one, I will talk about how transformation begins. And then I will speak about what transformation requires. Then I'm done. Then I'm done. I'm done. Yolanda, ngihloloko ngilimi lentombi leya, bese ngiqeda. How it begins, what it requires. Amen. Number one, transformation begins when you encounter God, period. How transformation begins? It begins when you encounter God, period. You will never experience transformation if you have never experienced encounter. Izenzo u-30, Izenzo, mfundisi wami. U-9, angithi, chapter u-3 verse iya ku-6. Ushamaya iguqulwe eyamintando ifaniswe naye, iguqulwe. Iguqulwe yamintando ifaniswe naye yakho. Mayiguqulwe. Mayiguqulwe yamintando ifaniswe naye yakho. Mayiguqulwe. Mayiguqulwe yamintando ifaniswe naye yakho. Mayiguqulwe. Ifaniswe naye yakho. Izenzo 9. Verse number 3. Naziya. Kepha ekuhambeni kwakhe esesondela eDamaseku. Khulunywa ngalo baba waseThisu njobe ehamba ukwimission, uyoqeda ngamakholwa. Asambe, mfundisi. Kepha ekuhambeni kwakhe esesondela ngaseDamaseku, kwambandeka masinyane nxazonke ukukhanya okuvela ezulwini. Olebrekadasaya. Wawa phansi emhlabathini, wezwa izwi lithi kuye, "Sawuli, Sawuli, ungizingelelani na? Kulukhuni kuwe ukukhahlela ezinkandini." Wayesethi, "Ungubani, Nkosi?" Yathi, "Mina nginguJesu omzingelayo wena. Kodwa vuka ungene emzini, uzakutshelwa lokhu omele ukukwenza." Qedile, mfundisi wami. Ngasole ngishumayelise leli verse lakho, but asiyixoxe, abantwana basekhaya. Before his encounter with Christ, Paul the apostle, who was known as Saul of Tarsus, was not just an ordinary unbeliever. He was a passionate persecutor of the church. He believed with all his heart that he was doing the right thing by destroying believers. Bopha amakholwa, uqinisekisa ukuthi amakholwa angene ejele, usupporta ukuthi amakholwa awabulawe. Niyamkhumbula ngesikhathi kukhandwa uStefano ngamatshe? Lithi iBhayibheli he approved ukuthi ayibulawe le ndoda. Leyo nto isikhombisa into eyi-1, ngoba masikhuluma ngalo Saul, bafowethu, waseTarsus, ningacabanga ukuthi sikhuluma ngomhedeni la. Sikhuluma ngomuntu owayeyingxenye ye-religious movement yangaleso sikhathi, abaFarisi. So leyo nto, it shows that a person can be deeply religious and still be far from God. A person can be deeply religious but still be far from God. So Saul knows the scripture. Saul was educated. Saul was respected amongst religious leaders. But despite all of that, he had never truly encountered God. Let me tell you, bantwana benkosi, religion had informed him, but it had not transformed him. A person can be highly informed, but purely transformed. Shamaya la brakata. Yile nto niyibona kwi-social media namhlanje. Many people are informed, but few people are transformed. So many people today are like Paul before Damascus. They attend church, They know church language, they sing worship songs, but they have never truly experienced a life changing encounter with God. Oh God. My kingdom citizens, I pray for you that whoever under the sound of my voice may be ushered in a dimension where you have a personal experience of encounter God. La brakata. Transformation happens when a person meets God personally. Awutshela oseduze wakho, transformation happens when a person meets God personally. Kodwa ngithathe further. Le ndaba yensindiso, it's a personal matter. Bafowethu, lento ye transformation is a personal matter ke le. Makhulunywa ngento personal khulu. Lento ayiyi ngokududana ngabangani le. Lento, it's a personal matter. Lento ayiyi ngedatha ukuthi ngikuthegile oh awungene ku Facebook. Lento, bafowethu, is a personal matter. That's why noma ungena enkonzweni ungavumi ukudidiswa umuntu ohlezi phezulu eduze kwakho acobeke kushawa izandla kayishayi kuyahlatshelelwa kahlabelela kuyathandazwa kathanda awuyazi into emlethe la wazi into alethe wena la, so you must take it personally. Awuyazi into emdonse la emdonse khona yamletha la waze edonse wena la edonse khona. Oh, I feel good and I feel good. When we are in the presence of God, you must always take it personally. Uthi lo baba wasethisu bawubona umbani kodwa izwi elakhuluma nami abalizwanga. Awulazi izwi elikhulume nalo seduze kwakho wazi izwi elikhulunywe nawe. Ingakho le ndaba yensindiso is a personal. Personal matter lento le, personal matter lento ayithi hawu oh, asukumeni sithandaza emyeka umazi ngoba ehlezi phansi eqhatha usizi sikhonza awumazi ngoba kumiwa ngeenyawo akama awumazi kushiwo uamen uvume ngathi uyagula awumazi wazi into ethinte wena qubula wena uqashule ngoba wazi la usuka khona awumazi la suka khona uGod. Ingakho noma abanye bedembesela ungavumi icobe leyo nto yokuthi bayadembesela ngoba wazi yini badembesele wazi indaba ya lento, bafowethu, is a personal. Personal matter, personal matter, personal matter lento le, personal matter lento le, personal matter. It's really a personal matter. This thing is a personal issue, personal matter. One encounter with God can transform a life forever. I'm telling you, one person, you don't even need many encounters. I'm telling you, one personal encounter can transform your life for I'm telling you the gospel truth. A genuine encounter with God has the power to do in one moment what your human effort cannot accomplish in years. I'm telling you, there is power kulento encounter. One encounter with God can break addiction. One encounter with God can destroy pride. One encounter with God can remove hatred. One encounter with God can heal the inside wounds. One encounter with God can restore your purpose. So into encounter is very powerful. The presence of God has the ability to rearrange your entire destiny. Oh God, let me rephrase my statement. It was a miscall. I say one encounter with God has power and ability to rearrange your entire destiny. But what does transformation require? Sigoduke bafowethu siye emakhaya siyodla seven colors, four colors, two colors, one color, abanye igwinya. But let me say this, let me say this. Yeah, what does transformation requires? Gagashe nansi into uNkulunkulu angibizela ukuthi ngikhulume ebantwini. Transformation requires the renewal of mind. Qedile ke manje ke. Bantwana benkosi ke ngiqedile ke le nifuna ungizweke le ngoba le izoshintsha impilo yakho ngempela le. Le ifuna ungizweke le yiyo le ngithi ngifuna ukuyixoxa le. Ngiyixoxa Romans ke mfundisi uka mfundisi uThedi u12 ichapter u2 iverse lapha ku Romans u12 ichapter u2 iverse. Khonto engifuna nizwe la ngane zasekhaya. Verse number 2. Ayayayay nayo ke into oshukula sinayo ke. Nayo ke into ekhuluma nengelosi yami. Ayi, nansi ikhuluma nengelosi yami. Romans chapter 12. Let me tell you, transformation requires the underline this word renew. Kusho the mind was there. It was renewed. It was made anew. Verse number 2. Nakhiya Ningalilingisi lelizwe. Mana-ke uthi lo baba nenze njani nina? But sizokwenza njani ukungalilingisi lelizwe? Kodwa niguquke. Uma siguqulwa, so umuntu olingisa lelizwe, umuntu onengqondo yalelizwe. So wonke nje umuntu olingisa lelizwe kusho ukuthi umqondo wakhe uyafana nowalelizwe. So uma ingqondo yakho icabanga njengesystem yalelizwe, izenzo zakho zizofana nezenzo zale. Akunandaba noma uyimember yekomiti esontweni, kodwa uma ingqondo yakho akunandaba nesikhundla lento uma lento inengqondo lento uma ingqondo yakho ingaguquliwe yangafana nalelizwe, uzolingisa lelizwe. Ingqondo kumele iqale ingafani nalelizwe ukuze nawe ungafani nalelizwe. Kodwa uma ingqondo isafana nalelizwe, ukwenza kwakho kuzofana nalelizwe. Qala engqondweni, qhubeka 30 nevesi. Ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando Ingiqeda lana ke. So that you, elesingisi, so that you can be able to search and taste the will of God. Bese liyayidefine ke will of God, uthini will of God. Le awuyifunde ngesingisi will of God. Ngiyithanda ngesingisi will of God. Ngoba ngifuna nibone intando. So that you may be able to discern to discern what is the will of God, what is the will of God, what is good, which is good, and acceptable, acceptable, and perfect. And that is the will of God. The will of God is good. The will of God is acceptable. The will of God is perfect. So if your life is not good, if your life is not acceptable, if your life is not perfect, then you are not in the will of God. Because the will of God is good, the will of God is acceptable, the will of God is perfect. But before you get there, there has to start in the office, the renewal of your mind. Renewal of your mind. One of the greatest challenges in the life of many believers is that their spirit has been saved, but their mind has not yet been transformed. Hayi, kuzowisinto ke la manje, shuku, kuzowisinto la. Uthola ukuthi umoya wabo unjani? Usindisiwe, kodwa ingqondo yabo ayiguquliwe. Phela bafowethu ngifuna untshela, ngesikhathi umukela uJesu njengenkosi nomsindisi, your spirit becomes new immediately. When you accept Christ as your personal Lord and Savior, your spirit is made new immediately. You are forgiven, you are redeemed, you are accepted by God. But the mind still carries old patterns, old beliefs, old ways of thinking that were developed before salvation. Ingqondo yakho isuke isaselapha. This is why a person can be saved but still struggle with the same mental limitation they had before they came to Christ. Uyaya ezulwini kodwa uxakeka la emhlabeni. Ngoba umoya wakho usushintshile. Hayi lento bafowethu. Ayinandaba noma singaze simemezele phezu kwakho sithi you are blessed coming in, uthi now I'm blessed coming in. Uma kusasho umlomo, ingqondo ingakasho. Oh, I'm telling you, I'm telling you, lento ifuna ukuqala la guqulwe. I'm telling you, I'm telling you, lela uthola ukuthi usindisiwe but usacabanga njenge-victim, usacabanga njenge-failure, usazibuka njengomuntu o-rejected, usazibuka njengomuntu ongeke aphumelele empilweni. Ubona njengomuntu ongeke aphumelele empilweni. We're going with another bazalwane, sibuka umuzi omunye umhlobo wami. There's a man called us yesterday, went to see, bought another beautiful properties, two properties, Westville and Kloof, and siyabheka ke, muhle muhle umzekelo. Sathi lo munye umzalwane, hayi, mangifuna into ezinhle sengoza la kwakho, ngoba hayi, mina ngeke ngisaba nezinto. Yini ekhuluma la? Moya, kodwa usindisiwe mzalwane, kodwa ingqondo isacabanga njenga. The will of God is good, so whatever that is not good is not the will of God. Whatever that is not acceptable is not the will of God. Whatever that is not perfect is not the will of God. Ngamkhuza ngathi, sorry, sorry, ngicela uyishintshe manje lento oqeda uyikhuluma, phinde uyikhulume lento ade uyikhuluma, cela uyishintshe manje lento. Wathi, hayi bo, ngiqinisile. Ngathi, shintshe manje. The problem is not their salvation, the problem is their mindset. Somebody say mindset. That is why umpostoli Paul efundisa ukuthi i-transformation yenzeka makuguqulwa ingqondo. So your ngiwisa into shukula sila ngiwisa. Your life will never rise above your thinking. I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you. Your life will never rise above your think. You will always live according to your mindset. Your life will never rise up. Oh, madoda, ngiwisa into gagashela ngiqathaza. Your life will always move in the direction of your thinking pattern. Your life will always move towards the direction of your thinking patterns. So la oya khona uya kuma thinking patterns akho. Fanele ucabanga ama-worry ukuze uworrysheke. Fanele ucabanga inkanuko ukuze ubuswe inkanuko. Fa ucabanga imicabango happy ukuze ujabule. So your life will always move towards the direction of your thinking patterns. If a person believes they cannot succeed, they will unconsciously make decision that confirms that beliefs. I'm telling you, I'm telling you. If a person believes, bangaqondile, but ama decisions abawathathayo ayaconfirma ngempela ukuthi lo muntu uyakholwa ukuthi ngeke aphumelele. Because uma enquma ukuthenga isite, uyithenga le emaqonga ezansi la imoto engeke ingene khona, it confirms ukuthi lo muntu uyakholwa ukuthi ngeke aphinde abe nemoto, you see. So the decisions, the choices awathathayo, unconsciously they confirm what this person believes. Yeah. If a person believes they are rejected, they will interpret every situation through the lens of rejection. So singenze lutho kube ukuthi asisamfuni. Ngoba uyakholwa ukuthi yena abantu abamfuni, so uzothi uma ezokhuluma noPastor Teddy athi uPastor, hawu, ngicela ungimela kancane nangu baba uGagasha, athi uyabona abakufuni, babonana bodwa. Ayikho into ethi mhlambe kunento ebebeyixoxe engaphelanga asayija na, kunento ethi nje ingoba abantu abakufuni. Athi uma umfonela athi, hawu, ngicela ukubuyela kuwe, ngicela ukubamba lolu cingo, bese ethi uyabona abakufuni, you are not a priority, you are an option. Buka uyakuvala nje, uyobamba obalule. You don't even know, mhlawumbe ubamba ucingo olu-031 kade applya, mhlawumbe uphuthuma lolu cingo ngoba kuphendula i-application, kodwa imicabango yakho ikumuvela to what you believe. You believe abantu abakufuni, so whatever situation we interpreta ngelens ye-rejection. Nala ongalahlwe khona uzibona ulahliwe, nala ofunwa khona uzibona ungafunwa, because your system tells you you are rejected. So if a person believes they are limited, they will never attempt great things. Ya, bantu babecabanga nje ukuthi hayi vele thina ekhaya sasihlupheka, ubaba wayehlupheka nomama wayehlupheka nakomalume babehlupheka, kusho ukuthi nje vele kwanele nje ukuthi ngisindisiwe, le nto ethi ngumntwana kaNkulunkulu yanele, ngifuna izulu ikhaya lami, ngifuna izulu ikhaya lami, akasafuni lutho lana, because isystem yakhe imtshela ukuthi you are limited. Akayicabangi into ezinkulu, uhlale ecabanga into ezincane, ngoba uzibuka azitolike ngala evela khona, akazibuka azitolike ngala aya khona. Njalo mebuka la avela khona uzibona ubuyena. Oh, Shamaya, let me tell you, where you started may not where you end. Oh Shamaya, because God has a plan about your life, and God has a will about your life, and the will of God is good, the will of God is acceptable, the will of God is perfect, and that is the will of God about your life, no matter who you are, no matter where you come from, but God has a will towards you. I'm telling you, I came here to announce the will of God about your life, irregardless of your education qualification, irregardless of your family background, irregardless of your environment, but the will of God towards your life is good, the will of God is acceptable, the will of God is perfect. That's the will of God. That's the will of God. Whatever that is not good is not the will of God. Pass it by. Whatever that is not acceptable, that is not the will of God. Pass it by. Whatever that is not perfect, that is not the will of God. Pass it by. Because your mind, hey, ngizowisa into la, Teddy. Ngiwisa into. Oh Shamaya la braka, ngizowisa into la. Ngiwise pholoba. Ngizaqathaza into la. Your mind acts like a control center of your life. Your mind is a control center of your life. Ngiqathaza into. Uba nophethe Good News Version. Vula Good News Version, Proverbs 4:23, izoqathaza into. Ni ready for le verse? Seliyeke. Liphethe into le verse. Aya la brakataya. Shuku. Ebathandekayo, I'm telling you. Bamba ngafunda le verse thini. Impilo yami ayiphindanga yafana. Indlela engicabanga ngayo ngaqala lapho kuyi abantu abaningi bahlala bethi, ha, Apostle Makhathini uhlakaniphile, a man of wisdom. Ngafunda le verse. Yo. Funda ivesi gagashe. Be careful how you think, because your life is shaped by your thoughts. Be careful how you think, because your life is shaped by your thoughts. So your mind is a control center of your life. Your mind is a control center of your life. Your thought influences your choices, your reaction, your confidence, and your expectations. Ucabangani into enza ureacta ngale ndlela oreacta ngayo abantu babekhuluma ngayo? Let me tell you, it's less of what people did to you, it's more on how you think. Wena ungazoyithatha usibani bani usengisona ingabe ngenzeni awenze lutho mntama indlela acabanga ngayo. Akazuzwe makuthiwa please don't take, asikhulume nesingisi, please don't take offense. Isingisi leso nizwile? Please don't take, kusho ukuthi it's a choice to take offense. You can decide not to take offense. No, hayi ukuthi ayizi, iyeza offense, then it's up to you whether you receive it or you reject it. So when unjena nje because you take offense. Ayazi ukuthi imnandi kanjani into yomuntu ozecabanga ukuthi uzokudina uma ungadinwa. Ukufica ucabanga ngenye into, ukufica ufit emcabangweni. Athi afika performance drama uthi all right. Okay. Okay. Uthi he, uthi okay. He he he, uthi okay. He he he, uthi okay. So, most of the things ezenza umgowo i thinking pattern. No. Let me tell you. Uthi uJohn Maxwell, life is 10% of what happens to you and 90% of how you deal with it. Dr. Agrippa Katite says, a happy person is not a person with a certain set of circumstances. A happy person is a person with a certain set of mindset. So awulinyazwa ukuthi kwenzakalani, ulinyazwa ukuthi ureacta kanjani, but ukuthi ureacta kanjani kucontrolwa ukuthi ucabanga kanjani. So into iqala kwi head office, how you think. So that is why God does not only want to save you, he wants to renew the way you think. He wants to renew the way you think. It is not enough that you are saved. You must reach a stage where your mind is transformed. Because when your thinking changes, your life begins to change. What happens if your mind is not transformed, Bazalwane? When the mind is not transformed, a person may unknowingly sabotage the destiny God has prepared for them. Unknowingly. When your mindset is not transformed, your pattern of thinking will sabotage your destiny. Let me tell you, khona abantu engabe sebekude manje babanjezelwa indlela abacabanga ngayo. Cabanga ngayo, indlela abacabanga ngayo. Cabanga ngayo, indlela abacabanga ngayo, cabanga ngayo, abacabanga ngayo. Awubamba usethuzo wakho, sebenza ingqondo. Mengakukhulumisi kuvuka iconsi la kubo, phuma kuye, tshelo ka right, sebenza ingqondo. Sebenza ingqondo. Sebenza ingqondo. Sometimes people may pray for opportunities, but when opportunity arrives, their mindset cannot sustain opportunities. The mindset, into ebebeyithandazela ithi mayisifikile bayikhahlele. Ikhahlelwa indlela abacabanga ngayo. You say bayazingabaza. Seyifikile lento ababeyithandazela, bayazingabaza. Bacabanga ukuthi what if ngihluleka? You say ay futhi mina ngathi angifanelekile, nguba nje mina. Sifikile lento ade beyideclare, beyimemeza, beyithandaza. Nansi kisila i-mindset yabo ithi hayi mina ngifanele. Ha, what if sengihluleka? What if ingasenzeki? Ngenze njani? So, let me tell you, there is an award lapha emsebenzini, yomsebenzi ya project. ka 10 million? Can we take, ifuna nje ube ne-capital ka 500,000? Can we do it?" Uthi, "We, mangasawutholi lo 500,000, mangasawutholi." Kusho umuntu okade ekhulekela ama-breakthroughs, kusho umuntu obekhulekela izinto ezinkulu ukuthi zenze, mase ifika i-mindset yakhe iyazikhahlela seyifikile. Oh shamaya, they withdraw from the very thing they prayed for. Alibongwe igama leNkosi, because they were praying for these doors to open, bese bethi, "What if ngithi ngiyangena kungasaphumi? What if scam? What if Ngoba ingqondo engaguquliwe ingenza umuntu ukuba aresist ama-plans kaNkulunkulu ngempilo yakhe. Ingqondo nje engaguquliwe yenza umuntu angabaze izinhlelo zikaNkulunkulu ngempilo yakhe. God may open doors for you, but fear tells you that you do not walk on the do not. Ingakho lithi iBhayibheli akasiphanga umoya wokwesaba. He did not give us the spirit of fear, but he give us the spirit of a sound mind. God may open doors, abantu bangangeni. Uyacabanga nje uma kuvuleka ulwandle olubomvu, khona ezathi, "We, selimbozeka siphakathi, akasale lapha, selimboza." I-mindset, bebekhulekela ukuphuma eGibhithe, naku sekuvuleka, but i-mindset ayibuka uNkulunkulu esebenza, ithi, "We, ngena nodwa bafowethu, angiyi, andizi. Wakwabona khona ulwandle liqhekezeka, angizi." Lento kade ikhulekela seyifikile, kodwa i-mindset imtshela ukuthi ungangeni. God may be calling you into leadership. Ama insecurities akho akutshela ukuthi you are not qualified. UNkulunkulu, "Ngiyakuphakamisa manje." Uthi wena, "Kwakwaphakanyiswa ubani ekhaya njengoba ngingazi nesiNgisi nje?" Akakhulumanga ngesiNgisi uNkulunkulu, ukhulume ngawe ukuthi uyakuphakamisa. Uthi wena, "We, njengoba ngingazi nesiNgisi ngenkosi yami, ngizoba yini?" Wathi mase kufika God may be preparing you for greatness, but your mindset keep you thinking small. uNkulunkulu ukubizela into ezinkulu, wena usicabanga umncane. Because can I tell you the sponsors of fear? Ama sponsor e-fear. I-fear isponsorishwa ila uvela khona, isponsorishwe izinto onganazo, ukuthi wena unawo umatric, wena ufundile, isponsorishwe, you see, yonke lonto besikhanda mesimanifesta ifear, imanifesta njenge inferiority, imanifesta njenge insecurity, imanifesta njengokuzibona umncane, imanifesta njengokuzibona ungafanele, imanifesta njengokuthi kungcono ungazami ngoba izolo uhlulekile, ngoba uhluleka izolo bese kuthetha ungazami namhlanje. Uyabona kwenza isilima kanjani? Ngoba uhluleke nini wena? Izolo. Ngoba wazama last year kwangenzeka, bese kutshela kulonyaka ungazami. Uyabona kwenza isilima kanjani? Yabona ibhayizisana kanjani ifear? Ilanda ama series e past series of past failures, iwalethe manje, bese kutshela ukuthi ayikho into okumele uyizame manje ngoba wena 4 years ago. Are you the same person you were 4 years ago? Uyabona ukuthi idlala ngawo. So umphumela waleyo nto, bazalwane, ukuthi people are stuck in the same pattern year after year, year after year. Not because God has not moved them, but because their thinking has not changed. Lento ithini? Ithi uNkulunkulu engakushintsha kodwa wena ungashintshi. I'm telling you. I'm telling you. uNkulunkulu engakukhipha. Ayi kuthi angiwisinto kodwa sivale. Ngiwisinto. Nizoyinqaka. Ni ready? Ayangime. Mambulu, ngiwisi. Transformation happened when the word reprograms your mind. Transformation happened when the word reprogram your mind. Because umuntu uyakhululwa sale boshiwe njengenkukhu, uyabona ulamthuthu ufika uboshwe ngentambo ulamthuthu for isikhathi eside, mase isuka intambo onyaweni ize engqondweni. Ingakho uthi masuqaqile uqhubeka uthothobala, ngoba ingqondo yawo ithi ngiboshiwe, because sewuboshwe isikhathi eside until uzuthi wena uqala uthuka ukuthi ngoba ingqondo ithi izizibona, hayibo, ngizosho njalo lamthuthu. Wena ukhululiwe, awuseyena oboshiwe, ukhululiwe. Khululeka manje. When the Son of Man set you free, you shall be free indeed. When the Son of Man set you free, you shall be free indeed. You are the head and not the tail. You are above and not beneath. Be free. Wena wakhiwe ngokumangalisayo. The mind is like a system that has been programmed over time. The mind is like a system that has been programmed over time. So many people have been programmed by their painful experience. Many people have been programmed by their negative environment. Many people have been programmed by their cultural beliefs. Many people have been programmed by rejection. Many people have been programmed by their failures. Lama experiences create an internal narratives that shape how a person see themselves and the world around them. But the word of God has power to reprogram the mind. When a person constantly hears the word of God, when a person constantly read the word of God, when a person constantly confess. Ngathandaza lana ke ngane zasekhaya, noma ngathandaza lana ingane zasekhaya, izwi ngane zakwethu, uyawazi amandla ezwi phela, namanga masuwalalele kakhulu agcine sounda njengeqiniso, ugcina uphila wona ngoba sewuwalalele kakhulu. Mawuba exposed to the truth, you must spend your time with the truth. Bafowethu, ngicela ukwenza lesibonelo, ngiyazi ningcwele nini. Ukubona abantu abathandanayo bajolayo abangezwa mshini, akhuzwe ekhaya ngalomuntu angafuni lutho, abeshona aphume nangewindi. Sakhula thina, osisi baze bashiye imiqamelo kube ngathi balele kuleli imiqamelo, sebephumile baya la bekhuzwa. But uyazi ukuthi ayiqalanga lapho? Do you know ukuthi ayiqali lapho? Iqala ekutheni lo mfana wabona le ntombi eworkshop. Wathi kusisonja. Wathi yeye ningazongiphaphela wena, ubona nelanga lishisa kanje, zokhamisala nami nibiza wonke amantombazane, hlukana nami. Kodwa wahamba amazwi, kodwa asale usehambile, umphoxile, kodwa amazwi abuye ngakusasa adosisa adlobhuda ingelozi ngalezi zikhathi ziye ihambe phansi emhlabeni, athi awusavele sebe empty sibaya sikababa, awusaba empty sibaya sikababa nkosazana. Uthi wena into engizoyenza bhuti wami, ngizokuphoxa. Uthi awungisho ukhuluma nje mntaka mama, ngiphoxe wena kuyigugu kimi. Akukhulume kusala amazwi. Njengoba uhlezi lana nje ufuna uhamba uthi uthanda wonke amantombazane, angeke ngithi ngiyakuthanda nkosazana ngoba lawo amazwi akhulunywa abantu beqamba amanga, ngizothi ngiyanela ngawe, ngiyaphelela nkosazana. Mase hambile. Hawu, sangibanika imbuzi. Sangibanika imbuzi. Ngibanike. Ahamba umfana asale. Azwakale sethi nomenokoza kodwa ave egqoka kahle. Usethanjiswa amazwi. Ayena uyasibanga isicefe kodwa ave nesineke. Mese buya kwesithathu athi mntakama ngicela ungabe ngisakubambezela. Angifuni nje ukubambezela. Inamba athi ayikulungile ufuna ukuthini ngicela ukukhuluma bangishiya. Hayi uma unganginika nje inamba ngoba sebeyakushiya nkosazana sekuyothi kuleyo namba nabe sengiphosa ke into zakwa siba lukhulu. Hayi kulungile ke sedakwa amazwi. Inamba yami ithi O oqala O nje ialphabet akuyona inamba. Usedakwa amazwi. Inamba yami ithi O ithi O O 8 2. Amazwi aseyasebenza. 3 2 years down the line akasezwa mshini ngalamazwi ngalomfana usephuma ekhaya kuvaliwe lo mfana usephuma abantu ngalomfana useyiphakade iphakade bami lo mfana. Yini emenze wafika la? Amazwi, ngoba into ekwenza ube lento yiyo amazwi. So let me tell you, words are powerful to reprogram your mind. Cela ukuvala ngala ngiqathaza thethe abekho ready. Ngizayinqaka sikhoduke bafowethu. Nansi idestiny yomuntu, nansi uyayibona, but idestiny yomuntu ayiqali lapha kwi-destiny, iqala kuma emazwini owamukelayo. Amazwi owamukelayo akhanda indlela ocabanga, indlela ocabanga ngayo ikhanda indlela ozwa, indlela ozwa ngayo ikhanda izinto ozenza, izinto zenza uzikhanda i-character, i-character yakho ke ikuleada to destiny. Angiphinde ngiqale phansi. Impilo yomuntu iqala ngamazwi awalale, amazwi awalalela yakhanda indlela acabanga, indlela acabanga ngayo ikhanda indlela azizwa, indlela azizwa ngayo yenza izinto aze, izinto azenza uzikhande i-character imleade kwi-destiny. So if you want to change your destiny, you must change your character. But if you want to change your character, you must change your actions. But if you want to change your actions, you must change how you feel. But if you want to transform how you feel, you must change how you think. But if you want to change how you think, change words that you receive. Done. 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 But how transformation happens. How transformation happens. So it's very much important that you spend time with the word of God, because a word of God has the power to transform. Oh, Shamala Brakadai, how you think. And let me tell you, the word of God also has, in fact, izwi linamandla okudala i-appetite. Izwi futhi linamandla okuyiqeda. I'm telling you, ayikho into engiyithanda njengojeqe nobhontshisi oneminzi. I'm telling you, ungahamba uyoshona nepizza yakho, uyabo ujeqe. Awungancintsha ujeqe ngokubulala nya. I'm telling you, bulala nya. But I'm telling you, yabo njengoba ngiwuthanda kanje ujeqe. Uma umama nobaba umambulo bengangimema, bethi mpostoli. Sicela ukukumema nje ukufika uzobona lapha ekhaya. Umama uthe uzopheka your favorite meal, ujeqe nobhontshisi. Uthi, "Hey, Mambulu, ubani isikhathi?" Ngoba the moment ethi ujeqe, ngivele ngiwufune same time. Uyazi indaba? Uzwe ngithi "Ah!" Sengilibonile neplate. Sengubonile ujeqe. Ngizwe ini? Amazwi create image ne-picture. I-picture yakhanda i-appetite, i-appetite ya-affect i-faith, i-faith ya-performa into character, ngabonakala ngiyi-behavior lento engiyizwile. But let me tell you, uma ngifika kwaMambulu noba uphekile ubhontshisi nojeqe nawu la, bese athi ubaba uMambulu, "Hayi, sithema sihle," sathi, "Nakho ungadla, mpostoli. Phela ngithi nina mani nibhizi, nithandaza, nihlezi ningazi nenzani, siyavuka ekuseni thina siyosebenza. Dlana na ujeqe, mpostoli. Imali yala ekhaya kwaMambulu le, imali yey'ngane zala ekhaya, idla, mpostoli." Uthi noma uluma lo jeqe, wazi ukuthi siyasebenza mani le. Dlana lo jeqe, dlana, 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 dlana." Uma ucabanga ngizozwakala ngithini kuMambulu? Ngiya sengiwudlile nujeqe, ngisuthi ini? Ngoba amazwi anepower yokuqeda i-appetite, adala i-appetite. Njengoba ubona isono ngingasenzi noma inyama yami isithanda, ingoba sikhulunyelwe. Izwi lishilo lathi mangidla isono ngilazi iqiniso, ngifana nenja ibuyele emhlanzweni wayo. Likhuluma ilizwi lathi mangenza isono ngilazi iqiniso, ngifana nomuntu ombethelo kwesibili uJesu Kristu. Ikhuluma ilizwi lathi mangenza isono ngilazi iqiniso, ngifana nomuntu ohamba phezu kwamanxeba kaJesu ngeenyawo. Ngasisutha isono inyama isifuna, aqede appetite, adala i-appetite yokufuna uNkulunkulu. Uze uDavid ethi, "Umoya wami, inkosi, ufuna wena," athi, "Inyama yami ilambele wena." Kukhuluma athi, "Njengendluzela ilangazelela amanzi omfula," athi, "kanjalo nomphefumulo wami ufuna wena, Nkosi." Athi uyakulangazelela, ulangazelela wena kakhulu. Yini alangazelelwe kanje? Amazwi. When you spend time with the word of God, the word of God is able to finish all the unnecessary appetite of sin and recreate the appetite of God, because the word has power and ability to reprogram your mind, to reprogram how you think. Now I feel good and I feel God. I'm telling you, if you spend time with the word. Asime ngeenyawo, mntana. Asime ngeenyawo, mntana. Dan dan dan. So in the word, when you spend time with the word, meditate on the word, your thinking begin to shift. You start to see yourself the way God sees you. Qala uzibone ngendlela uNkulunkulu akubona ngayo. Instead of thinking like a victim, you think like a child of God. Instead of seeing limitation, you begin to see possibilities. Instead of expecting failure, you expect victory. The word of God rebuilt the internal structure of a person's thinking. It is the word that built an internal structure of how you think. Bafowethu, the process of transformation follows a powerful chain reaction. When your decision changes, your action changes. When your action changes, your result changes. So impilo yomuntu, it always follows that. So it's powerful. I mean, it's important that we spend time with the word of God. You spend time with the word of God. So ngikhuluma nabantu manje who have been programmed by their childhood traumas, who have been programmed by the feeling that your parents has failed you, your father has failed you, your past relationships has failed you, your friends has taken advantage of you. And it has programmed how you see yourself, how you interpret yourself, how you see your value. And then because it tells you, and let me tell you something before I sit down, who you are is independent of what you have. And it's very much important that I tell you that ukuthi ezulwini awuhlonishwa ngokuthi unani. And can I take it further? Who you are is independent of what you do. And I feel like telling somebody ukuthi ezulwini awuhlonishwa ngokuthi what you do. Uhlonishwa ngokuthi who you are. And who you are is independent of what you do until what you do comes from who you are. Izulu li-celebrate what you do if it comes from who you are. Ingakho uJesu athi baningi abayothi Nkosi, Nkosi, bese ngithi lokho enanikusho mina ngaze nginazi who you are. Athi abanye bothi sasikhipha amadimoni ngegama lakho. Athi lokho enanikwenza angaze kodwa nginibone who you were so committed in what you do until you lost who you are. So there are many people who invest in activities to a level where they lose their identities, and the heaven is committed in renewing your identity. Ingakho athi ushamala brakata athi bebefika abafundi bejabulile bethi amadimoni ayasithobela ngegama lakho. Athi ningajatshuliswa ukuthi amadimoni ayanithobela what you do, but jatshuliswani ukuthi amagama enalotshiwe who you are. So it matters who you become. It matters who you become. It matters who you become. And when we speak about transformation, we are speaking about who you become. So I want to tell you, Hushamaya, mbona uNkulunkulu elanda abantu kwi-pain. La ebesebezivalele khona, you can't see yourself outside the borders of your pain. Until, let me tell you, even your kids cannot enjoy a new version of you, because they wonder what version of you they will see today. Because you keep changing colors and characters, because you are controlled by your pain and your past. And wounded people always wound people. You will always bleed in places that they never wound you. Can I tell you something? The best gift you can ever give your family is not holiday to Bahamas. The greatest gift you can ever give to your family is not buying them a house in Zimbabwe. The best gift you can give to your family is not buy them a V-class Mercedes. The best gift you can give to your family is a healthy you. To give them a healthy you. They deserve to see a healthy version of you. So before I sit down, allow me, Pastor Teddy, Pastor Kakashi, to pray for people who are in pain. Please come here, let me pray for you.